Sanibona. Ninjani? Niyaphila. Let's hope niyaphila nonke guys. Thank you so much for being here supporting my channel. Thank you. Ngibonga kakhulu. Ake ngamukela ama new subscribers to this channel. Welcome to this channel guys. Ngiyanamukela kakhulu. Ngiyanamukela futhi ngiyazibongela kini ngokuthi nisubscribeile. Ngiyanibonga kakhulu. Kuwonke ama viewers angaka subscribe, ngiyacela ukuthi nani nisubscribe guys. Siyanamukela futhi sisazokwamukela nabanye abazo subscriber. Thank you so much. Let's grow this channel together. Ngiphinde ngibonga ke na comment section. Kumnandi siyaxoxa siyadiscussa. And manje futhi ngifuna ukubonga ukuthi niyalalela. Lapha comment section angisayibona inhlamba, akusekho thuko omunye lapha. It shows ukuthi guys niyalalela futhi you have something a quality enifuna ukuyikhuluma than ukuthi nithuke inhlamba. Ngiyabonga kakhulu, ngiya-appreciate lo. Kwabalikeayo nabashare ama video engiwa-uploadayo ngiyabonga kakhulu. Ngibonga ke naku team yaku TikTok esinayo la. Ngiyabonga kakhulu guys nani la TikTok ngokuthi sisonke la futhi ke nani niyasupporta i-TikTok channel yami. Ngiyabonga kakhulu. So namhlanje guys ngicela ukukhuluma ngale simo lesenzeka ku-ANC. Angeke phela singakhulumi nge-ANC. Yebo siyi-MK kodwa angeke singakhulumi nge-ANC. Isizathu ukuthi sihlale sikhuluma nge-ANC ukuthi sifuna iphumile emandleni. Lokho akufanele kube imfihlo, akufanele futhi si hesitate ukusho ukuthi ANC sifuna i-out of power. Simple and straightforward. We are not ashamed and we are not scared ukusho lokho ukuthi ANC kumele iphume ku power. Already ayisekho ku power vele. Ayisekho ku power. Kodwa sifuna nje ukuthi ingabi nje kwa government. Sibeke nje ngaleyo ndlela. Ayingabi nje kwa government ANC, sifuna nje iphumile. Isihlukumeze kakhulu ANC, especially le ANC ekhona njengamanje eholo President Ramaphosa. Asibone ukuthi izwe libheke. Asibone ngempela. Futhi into engihlekisayo ukuthi even khona ngaphakathi ku ANC ama member wayo qobo lwawo ayikhuluma lento ngaphakathi ukuthi asibone ukuthi ibheke phi lenqola edriver uRamaphosa. Yabo. Awubheke nje lento eyenzekayo kulamalanga. Buka manje kunana i-debate mayelana ne-attempted murder le. Empeleni attempted assassination of Deputy President uMashatile. Awubheke kwenzakalani la. Ukhona abathi hayi lento lena i-stage nje. Akukho Deputy President oyewalalelwa endleleni inkabi la zakufuna ukumbulala. uMashatile nje umane uyastage ufuna ukuzenza i-victim. Ufuna ukuzenza like umuntu okufanele avikelwe nokufanele anakwe manje ngoba he is the potential replacement of the sitting president uRamaphosa. So kunabantu nje abemilapho. Ngimzwile nje omunye ubani ngizothi undunankulu wase Free State noma ubani uSoul loya uSoul ubani ngathi impela ungomunye nje wabavele ubala baveza ukuthi cha ayikho lento kaMashatile. Yebo. Kodwa okumangazayo indlela
equiet ngayo i-ANC ngalolu daba, especially i-ofisi lika President Ramaphosa. Lithulile nje lithe du. Asazi kwenzakalani noma vele kuwukuthi nalo likholelwa ukuthi uMashatile uya-acta la. Asazi kwenzakalani. Angeke size singene kakhulu ey'ntweni ezenzakalayo within i-organization ngokwayo ukuthi benzani. But nje into esingayisho thina, the ANC as a whole, hhayi asisayidingi eSouth Africa. Lokhu nje okwenzakalayo lokhu, le division ekhona njengamanje ku-ANC, ngoba le nto nje le eyenzekile kule ukudutshulwa kwemoto yaMashatile, it tells you how divided the ANC is. Then if the ANC is so divided, do you think le party le i-right for ukuthi ingarana i-country i-divided ngale ndlela i-divided ngakhona? Kumanje sekuqaliwe kukhankaselwa u-2027 conference yabo la kuzokhethwa khona ubuholi. Uyabona ukuthi iyona lesiqalile vele. Yabo. Okubalekile kubo yiko lokho ukuthi benze kanje, kunokuthi kwenzelwe abantu ba-South Africa izinto abayidingayo. Kunzima bafethu. Mina nje ngifuna ukusho lokuthi the things that are happening ku-ANC njengamanje, ukuhlanganisa nalesimo lesi se-debate about uMashatile ukuthi ubebulawa yini vele noma cha. It shows ukuthi i-ANC kahle kahle is not good for our country. Noma ngabe kuwukuthi-ke mhlampe-ke kuphushwa yona indaba yokuthi hayi aka-replace lo oholayo njengamanje kulama elections ezayo e-ANC. Akusisizi thina, angeke usisize ngalutho futhi noma kungangena ubani ku-ANC, noma kungangena ubani, doesn't help us. Mina nje into engiyifisayo nengiyithandazelayo ukuthi noma kungaphushwa ubani ukuthi ahambe ayongamela i-ANC, ngiyafisa ukuthi kwangathi angagcina engamele yona yodwa leyo ANC, hhayi country. Ayingamele nje ihlale khona ngale kuma-opposition benches, not country. Sisenkingeni kanje nje yizo lezi zinto ezenzakalayo ku-ANC. So ngeke-ke sihlale singayikhulumi indaba ye-ANC ngoba sila sikhona nje sibekwe yiyona impela. Yeah, so into engifisa ukuyisho-ke ukuthi abantu be-ANC njengoba kwenzeka yonke lento le, kubona uqobo lwabo ba-confused njengamanje. Uyezwa masixoxa nabo ukuthi they are not sure ukuthi what's going on. Kodwa-ke iqiniso lokuthi i-ANC yafa kudala. i-ANC yafa kudala, yafa ngo-2017. Yafa ngo-2017 ANC. Ngesikhathi kukhethwa ubuholi bayo lobo bakhethwa ngo-2017. That's where i-ANC yafa khona. Yilokho nje engakusho. Yalahlekelwa ithuba elihle kakhulu ukuthi ikhethe kahle umsholoze enika i-direction ukuthi nayo indlela okufuna nikhethe ngayo uma nifuna ukuya phambili. Yahluleka. It finds itself where it is right now. So lento-ke yenzeka ku-ANC thina abafethu, hayi cha, seyi-country. Ngiyazi la ngikhulumela abantu abaningi including abanye abaphakathi ku-ANC. Lento eyenzakalayo angeke sisize kakhulu thina, noma ngabe ubani ongaphushwa ukuthi ayongena after uRamaphosa, angeke usisize. Noma ngabe uMashatile noma ngabe ubani omunye, akusisizi ngalutho thina. Thina sifuna i-ANC out of power, that's all, kuze kulunge izinto. And I'm happy ngokuthi umsholozi uza kahle kakhulu ne-MK Party, nabantu bayisupporta futhi i-idea yakhe kancane kancane. Abantu kuyabakhanyela ukuthi nawo umbutho manje we-MK Party ozosinika lento i-ANC yehlulekile ukusinika yona. Ngiyabonga kakhulu. Yiloko nje, akukho okuningi namhla bafethu. Umfoka Mkhonza, ngiyabonga kakhulu. If you haven't subscribed, ngiyacela ukuthi usubscribe, sikhulise i-channel yethu siye phambili. Ngiyabonga kakhulu.